Month ngizogqugquzela abantu besifazane ukuthi ke ngicela ukuthi ke sikhumbuleni angisho bakithi ukuthi asihlukunyezwe namadoda. Ngicela abantu besimame kungabe usebandleni ungumholi. Ngicela ke sikhumbuleni ukuthi amadoda ayohlala eyinhloko zekhaya thina siyohlala singaphansi kwabobaba bemizi yethu. Ukuhlonipha indoda nasemandulo kwakuyisiko. Ngicela ukuthi ke lento yokuhlonishwa kwabantu besilisa ke siyibukisiseni. I'm not saying abasihlukumeze abantu besilisa, ngithi ake nathi sibheke ke sizinuka amakhwapha phela ukuthi soneni kangaka kanti la izovele nje indoda ilale ekseni ivuka isizongenqa isinquma yini lengiyenzile. Ake sizinuka amakhwapha because bantu besifazane omama bethu babengabulawa. Inibingelele kuphina kuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele kuSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Ngiyakuzwa Momthembu, ngiyakuzwa mfowethu uyayibeka iyacaca and iqhamile mfowethu. Ningabantu besifazana abanohlonze, ningabantu besifazana abaphambi kwabantu, abantu besifazana abakholelwayo entweni eqondile. Yes. Women's Month. Uthini kubantu abakholelwa kuwena nokwakhizwe nje? Usukhulumile, kuningi usukhulumile okwakhizwe Women's Month. Uthini ngayo? Women's Month ngizogqugquzela abantu besifazane ukuthi ke ngicela ukuthi ke sikhumbuleni angisho bakithi ukuthi asihlukunyezwe namadoda. Ngicela abantu besimame kungabe usebandleni ungumholi. Ngicela ke sikhumbuleni ukuthi amadoda ayohlala eyinhloko zekhaya thina siyohlala singaphansi kwabobaba bemizi yethu. Ukuhlonipha indoda nasemandulo kwakuyisiko. Ngicela ukuthi ke lento yokuhlonishwa kwabantu besilisa ke siyibukisiseni. I'm not saying abasihlukumeze abantu besilisa, ngithi ake nathi sibheke ke sizinuka amakhwapha phela ukuthi soneni kangaka kanti la izovele nje indoda ilale ekseni ivuka isizongenqa isinquma yini lengiyenzile. Ake sizinuka amakhwapha because bantu besifazane omama bethu babengabulawa, babengashawa omama bethu, babechitho baba. Kodwa wayengekho lokuthi kufanele kufiwe, kufanele kunqunywe, kufanele kuhlukunyezwane. Nalento yehanga le yepoverty iyona le eyenza ukuthi abantu besifazane bagcine sebezilahlela emadodeni ongabi khona kwemisebenzi, bazilahlela emadodeni ngenhloso yokufuna imali emadodeni. Usuyofuna imali kumuntu wesilisa akufundisa kise university. Maye kuse university ngo50,000 rand wakhe weloni awubolekile noma ubedlala istokfela emakhumbini ngazi ususe university uyafika university ubona indoda efunde njenganawe usushiya lo wasomatekisi owakufundisa noma le ndoda esebenza eShoprite noma le ndoda esebenza eSpar eBoxer le ndoda egqoma ngepiki uMeselandi wena usuyayishiya so uqoma indoda efundile euniversity. So ngenxa yokuthi wena bongamthandi lo muntu ubufuna imali, bantu besifazane ngiyomqhuquzela ukuthi ake siqomeni ngoba kukhona uthando not ngoba sigijimisa something. Mangabe nje Women's Month ake sigqugquzelaneni bantu besifazane ukuthi lokho esikudingayo nokunye futhi ake abantu besifazane ke sikhulumeni, sihlaleni phansi sikhulume kuyiwomen's kuzobe iWomen's Month ke sikhulumeni ngokuthi ngoba kukhona izinto esingazixoxelwa omama bethu masiye emshadweni siyogana. Umama ukutshela ukuthi indoda iyaphekela uyawashela kodwa akakutshela ukuthi embedeni kufanele wenze kanjani. Amanye amadoda izikushiye iyojola ngaphandle through ukuthi ngiwumama ongakwazi ukugezisisa kahle through ismell uba unqena ukungitshela ukuthi kukhona iphungana ngalitholi kahle kumina. So kufanele ke sabantu besifazane ke siqhuqhuzelane ngalezi zinto kwiWomen's Month. Kukhona abantu besifazane abashiwa noma
bayafetshelwa bajolelwe amadoda wabo bachithelwe amadoda wabo ngenhloso yokuthi kukhona izinto ezingahambi kahle esimeni sokuzithanda nasesimeni esephunga nje kufanele ke sivule namaklasi ke sifundisaneni ngalezi zinto kunokuthi sigqugquzele abantwana bethu ukuthi bazondo baba babo ngicela lo mkhuba ukuphele ukuthi ke sifundiseni ingane zethu ukuthi ubaba uyinja and futhi abantu besifazane ngoba cela ukuthi ngewomen's month wonke umuntu wesifazane othi ubaba kufanele angabonani nengane ngoba ubaba unephutha wamshiya wayoshada nomunye umuntu wena wabesusala bakithi yonke indawo kune training kufanele uqale kuma practical kungenzeka ubaba wengane wakushiya because kwawendawo yakho yokujima ujimela ukuye emshadweni ujimela ukuya kwenye indawo bakithi ake siyiunderstandeni leyo yento ukuthi udlula kwipractice phela ubese uya kwenye indawo musuhold ama grudges endoda yakushiya okwakho umntanakho muse kubaba wabo ngoba amenye amadoda anento ukuthelo because even enkantolo even iphucu ingane iphucu ilungelo lokuthi ungasayi kumntwana ubaba njani ongazuye enganeni yakhe sisi bajike sebethi abantu besifazane ngeke uyibone ingane ngizokuyela enkantolo abanye basabisa amadoda ngenkantolo ku-wrong lokho ake sidedeleni abantwana babone obaba ingane iyamdinga ubaba nomethi izimo zithini phakathi kwenu mbokodo ngithi mina asimeni silimeleni iqiniso uMamthembu akaxabene nabantu besifazane uMamthembu uyabathanda abantu besifazane ngoba mina ngumuntu wesifazane ozigqajayo into engiyifunayo ukuthi sihlaleni ngokuthula nopartner bethu ngoba thina abantu besifazane siweak indoda umeke yakwala ubantekenteke uzace manje kanti indoda mayaliwe yimina yona iba strong iqine iqhubekele phambili mina ngizwelana nabo abantu besifazane kukona konke lokho engikwenzayo icontent yami iyabazwela kakhulu I'm glad ukuthi kukhona abantu besifazane asebevumelana nami abaningi babo bavumelana nami leyo nto ingenza ngiziqine kakhulu washukudlu wekhasini sisiwami ugeqa amagula ayi bakithi bakuthola kanjani abantu asivale ungase mnyango mangikhuluma nawe asivale ngane yakwethu bakuthola kanjani abantu ku TikTok nguMamthembu 5 ku TikTok icontent yami sihambe kakhulu bayayibona abantu yenza kahle kakhulu lapha kwa TikTok kuzobe ke ku Facebook ngine page umthombo wolwazi noMamthembu on Facebook umthombo wolwazi noMamthembu kanti ke inamba yocingo kaMamthembu ikhona lapha epageni lika Mamthembu kodwa ke sengingayisho u031 sorry sengiqale ngiyase office okay inamba kaMamthembu ye cellphone u081 880 4657 081 880 4657 inamba ke uya WhatsApp kuyona leyo namba uyakwazi ukumthola uMamthembu kanti kuMamthembu uyaluleka ke abantu besifazane nabesilisa phecelezi wenza couple therapy ama couple session one on one session uMamthembu izona izinto adila nazo la eoffice lakhe lezo zinto lezo ukuthi ke axazulule before kuze kufike enkantolo before size divorce uMamthembu yayenza isolution why ngiqoka ukwenza lo msebenzi ngiqoka ukwenza lo msebenzi sengiphuthumela ukuthi ungazongibuza ngiqoke ukuthi ngenze lo msebenzi because akuzona zonke inkinga esingazilungisa enyangeni bhuti wami uyazi inyanga ingalungisa ukuthi ngiyagula kodwa angeke ikulungise isimo somqondo nendlela engicabanga ngayo nendlela engizizwa ngayo mina kunomuntu wesifazane nje osezizwa down ngohlobo lesimango ongasazithembi inyanga ngeke ikubuyisele ukuzethemba izokunika umuthi ithi gquma kodwa ukuzethemba uzohlala ungazethembi uMamthembu ubuyisa ithemba ke kumuntu ukwakha kabusha uqaqa ingqondo yomuntu uMamthembu ayihlakaza iqale kabusha ayakhe hayi ephuthuma imali yes consultation fee ikhona kodwa okwami kuhlukile ngingasho nje ukuthi ngiyipsychologist ezimele kodwa ehlukile kakhulu engicitha buchopho eyakha imizi eyivusa imizi yabantu ngiyajabula ukuthi mina ngimizi esengiyivusile bakhona ofakazi leli office liyagcwala kakhulu kugcwala ama couples la ekhaya hayibo mina ngikhuluma ngabantu mina abakhulu kakhulu aba interviewer abalulekwa uMamthembu la eoffice lakhe uMamthembu oyithembayo othembakele siswami siyasibonga isikhathi sakho ukusinikeza ithuba uzivulele la kwakho sifike sijabule abalandeli bakho bebengithumele ngiyabonga mfowethu ngikufisela impumelelo kukho konke okwenzayo ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngiyabonga njengethuba nami eninginikeze lona ngiyocela ke kokugcina ukuthi ke
kubantu besilisa bandla ngicela ukuthi bangisupport. I-support yabo ibaluleke kakhulu, not only abesilisa kuphela, nabo abesifazane. uMamthembu uma ethe nje ucela uxhaso babe sebeyangixhasa. Mamthembu ngiyezwa sesiwami ukhuluma ngoxhaso ukhala uyikhalela kubantu nakubalandeli bakho nakubantu nje basizayo. Uxhaso lolo oludingayo uxhaso olukanjani? Bhuti wami ngingakubeka kucace nje ukuthi njengoba ulibona ioffice likaMamthembu, ioffice likaMamthembu kunensiza kusebenza ezingakabi khona. Nansi icomputer phambi kwenu kodwa ke kuyabonakala ukuthi iprinter ayikho. Ziningi izinto ezingakabi khona la, necamera enkulu ayikakabi khona. uMamthembu kusafanele ahambele ogogo abasemakhaya nosisi bethu nobhuti bethu abasemakhaya endaweni zasemaphandleni impela laba ngenalo idatha lokubuka izinkulumo zikaMamthembu. Kufanele lapho ngiyothola ukuthi kwenzakalani ngezigameko zeGBV. So umthombo wolwazi noMamthembu uma uphuma umthombo wolwazi kufanele uphume ngopetrol. Yes. Imoto nansi imile akusiyona kahulumeni eyami imoto. Kufanele ngithole upetrol ukuthi ngifinyelele endaweni zasemakhaya. Kufanele ngithole izinsiza kusebenza ezisashoda la eofficeini. Kuningi engisakudinga ukuthi ngisizakale ngabo. Akuyona ke imali enkulu engisuke ngiyifuna kubantu. Kusuke ukuthi lo muntu aphonse nje 50 rand esikhwameni somthombo wolwazi ngoba phela iorganization ezimele aphonse ayenza inzuzo okwamanje. Uphonse nje lo 50 rand, uphonse lo 10 rand, lo 20 rand. Yilokho engisuke ngikubhekile ukuthi ke ngikwazi ukuthi ngilayishe upetrol ngihambe ngosiza abantu. Ake ngikusho okucace nje ukuthi kukhona la kuzothiwa nanga umuntu uyazikilela noma ubulala umndeni nezingane. Kufanele mina njengoMamthembu abantu sebeyangizwa kakhulu, angeke ngikufihle lokho. Kufanele mina ngivuswe ebusuku, uMamthembu nanka amaphoyisa amile, nanga undoda ivalile eminyango ithi ifuna ukuzidubula. uMamthembu ngasilekelela mhlambe lo muntu wesilisa umezwe izwi lakho uzokwazi ukuthi ehlisa umoya. Sicela uphuthume la, ungakwazi ukuphuthuma mhlambe ngabe seMaritzburg. uMamthembu kufanele asuke ngopetrol wakhe ebheke kuleyo ndawo la kukhona isigameko khona osekufanele ukuthi ayoxazulula khona kuleyo ndawo leyo. Ama-printer la e-office lami konke lokho kuyadingeka, oma-data, oma-Wi-Fi, konke lokho kuyimali because uMamthembu angikusho kucaca ukuthi let's say senivuleleni icala leGBV nopartner wakho. Njoba senivuleleni icala leGBV nopartner wakho nje mina ngiyakwazi ukuthi ummeli wakho mangabe senine case nonkosikazi noma nomama wakwakho usisi uthandana naye sekune case. Uma ngabe mina ngike ngaxazulula icase yenu, ummeli wakho uyakwazi ukungisebenzisa nikhokhe indleko zami ukuthi ngiyobe iwitness enkantolo ukuthi ngempela ngake ngalixazulula udaba lwenu lahamba lafika lana udaba lolu. Konke ke lokho kufanele kube ngibe noma printer ukuthi ngithayphile phansi ngaliqopha irecord le file yakwakho ngabe sengiyayigcina ukuthi ngelinye ilanga lobo bufakazi biyophinda futhi bilekelele wena. Ngaphandle kwe-donation angeke ngize ngikwazi ukwenza konke lokho ngoba angikwazi ukuthatha imali isinkwa sezingane zami ngithi ngizophinda futhi ngisebenzise ukufaka upetrol ngiyosiza wena nomngakho nilwa. Kuzokwenzeka ukuthi njoba nilwa nje kunomakhelwane wenu owazi mina kodwa uthola ukuthi nilwa ngalendlela leyo ukuthi yena umuntu amcabangile wacabanga ukuthi uMamthembu singamvusa ongakwazi mhlawumbe ukuma akhulume nalabantu. Mhlawumbe uthola ukuthi mina sekufanele ngiphuthume kwakho, ayisekho indlela ukuthi kukhulume nawe ukuthi singambiza uMamthembu uzomfakela nopetrol. Uyayibona leyo nto. So ngicela uxhaso nje kulokho. Ngiphinde ke futhi ke mayiwela ke iTV yenu le uhlelo lenu maluwela lifike eEngland. Ngidlulisa ukubonga kobhuti base-England nabase-Australia nabase-UK bangisupporte kakhulu. Zimbabwe Brothers abase-England, UK, Australia isupport izandla zidlula ikhanda as much as bekhona abase-South Africa abala ezweni lethu abangisupportayo but ababaningi ukudlula abase-England emazweni aphesheya. Ngiyabonga kakhulu, ngidlulisa ukubonga kakhulu ukubona. Siyabonga kakhulu. Inamba nizoyithola lapha, ama-account number bazowathola lapha escreenini. Yes, ama-account number azobe khona la kwi-screen. Bandla umuphonsa isandla nje uthi nje phahla okuncane nje kuyongijabulisa noma ngabe kungakanani uma kusuka othandweni. With Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama-video ami.